Ngibingelele phinde nginamukele kwi-channel enkulu kakhulu Abambo TV. Ngibingelela uNjabulo wakwaMkhize ezala uBhabhane, uBhabhane ezala uThekelezele, uThekelezele ezala uNgangesithupha, uNgangesithupha ezala uPhushane inkosi yaseMbo eMshazi ngase-Hillcrest. Namhlanje ngizo ke ngithi ukulanda nje engikwaziyo noma engakuthola okuthinta isizwe noma isibongo sakwaNgcobo. Isizwe sakaNgcobo naso sizalwa khona futhi la eMbo, izweni zaseMbo. Nabo futhi bayazazi ukuthi baphuma kulanga ngoba bayazi abanye lapha ngaseNdwedwe kunda lapha kuseMalangeni kuphethe inkosi yakwaNgcobo, bangamalanga amaNgcobo angamalanga. So baphuma kuyona kuzona izindlu zaseMbo. Makuhlehlwa kuyiwa le mumva la izizwe ezaqhamuka khona lapha e-Uganda eMbo kunesigodi noma isigodi noma indawo nje enkulu ekuthiwa iseKuruswa, Kuruswa. Ilapho-ke la bedabuka khona futhi uyathola olibeni labo uma sebefike la ezansi kuVumezitha kwabuye kwahamba kwahamba kwavela uNyuswa. Babekhumbula kona ukuthi babephuma le eKuruswa le e-Uganda la bedabuka khona. Kuleyo ndlu kaKuruswa-ke babedabuke kuNgwane, babedabuke kuNkosi, inkosi, inkosi kaSidwaba Silithuku. Badabuka kuNkosi bona kukhona uChukhu uyena oyinkosi ebaphethe, ephethwe uChukhu owazala uMurenga. UMurenga wazala uThobera, uThobera wazala uMutapa. UMutapa uye lo okubizwa ngaye i-kingdom leyaduma kakhulu kuthiwa iMonomotapa Kingdom. Leyo kingdom iMonomotapa Kingdom umntwana kaMutapa owakha leyo kingdom le. Elinye igama likalo Monomotapa uMthebe, uMthebe ozala uVumezitha, uVumezitha ozala uMkheshane azale noNgcobo. UNgcobo yena wabe sezala uDingile, uDingile wasezala uNyusi. Mawehla ngase ngala ngase ohlwini labakwaNgcobo. UChukhu wahamba waya le eNigeria nomfowabo uYoruba, kunomunye uYoruba umnewabo omncane njengoba kukhona amaYoruba nama-Igbo lapha bayibiza ngama-Igbo, babebiza ngama-Igbo indlela yokupronounsa, babeqonde ukuthi baphuma eMbo bethi bangama-Igbo. Indlela yokupronounsa ngenxa ye-migration kuye kuhambe kuhambe ishintshe. Laba bale eNigeria, laba bangalana-ke njengoba ngehla nje abakwaNgcobo basalwa uNyuswa. UNyuswa-ke uye-ke oyindlala abantu-ke uNyuswa bala laba bakaNyuswa. Umlando wabo-ke mase ulanda uNyuswa uzala izindlu ey'mbili zakwaNgcobo. Ezinye zazo izindlu zakwaNgcobo, ezinye yilezi ezinye sezabizwa ngoNgongoma. UNgongoma naye uphuma lapha kuyona indlu kaNyuswa. Abakamafongosi labo oNgongoma. Sekwahamba kwahamba kwaba ngathi bayesinye isilungu kodwa bakaNgcobo baphuma kuyona indlu kaNgcobo. Kuzoba abakwaHlabisa, abakwaHlabisa-ke bona baphuma kuleya ndlu yaseMalangeni leya khona uThondolozi khona uTayi ya angibalamanisi ngendlela yakhona kodwa leyo ndlu ile ndlu le lapha eMalangeni. Abantwana bakaTayi nje abake bavela apha emlandweni waxoxa noma kushiwo izibongo zikaShaka kuthiwa udabule emathanjeni abantwana bakaTayi ababegoduka beya kuMacingwane eNgonyameni. Ilapho-ke laba khona abafika babethi bayokhonza bafike bakhonza eMabomvini kuNzombane. Athi besahleli kahle kuNzombane Ayi bahlaseleka kuzombane kwaba khona ababahlaselayo babulawa base bebaleka bethi bayokhosela lapha eMacingwane Ngonyameni. Nako-ke sekuvela futhi ukuthi kwavele kwakhithika besendleleni kwanokukhithika bagcina sebefele entabeni liyagcina sengukuthi intaba ibizwa ngokuthi isemathanjeni abantwana bakatayi ngoba bafela khona ukuthi bangangcwatshwa amathambo wayekade esele lapho babethi kade bethi bayahamba baya kumacingwane ngonyameni bayokhonza khona le kamafongosi-ke indlu nayo kuhambe kwahamba nayo yahlaseleka nayo ihlaselwa yilile ngoba ilembe laba lalifuna ukuqeda ngalaba bakaNgcobo singazi-ke ukuthi kwakuyisiphi isizathu kodwa kuyazeka ukuthi khona isigameko esake senzeka la khona elake lahamba liyonquma umbango wakanyuso lathiwa ubhiyezwe phezulu nomanzi eyonqamula umbango kanyuso um lapho-ke kwakubanga umgabhi ebanga nomnewabo uSihayo Sihayo Samanusi kwase kuzingane zikaMapholoba-ke lezo uMapholoba wayekade ethathe inkosazane yasembo um uMagcwabe wayeshadile kuMapholoba wazala ubona uSihayo lapho umgabhi noSayo babe bese bebanga ubukhosi lokho okwaze kwafika uShaka wafika nenja yakhe wafike wathi yiyo ezokwazi ukuthi ikhombe ukuthi yena muphi umuntu okwakufuneka ukuthi athathe ubukhosi kwanqunywa ilanga elithile nje ukuthi uShaka ofika ngosuku oluthile abovunula abaphelele lapho kuthiwa khona wathi evunulile umgabhi ovunula ngendlanzi khona inyoni-ke kuthiwa indlanzi ekwenziwayo ngayo imvunulo kwase kuthi uSihayo yena wasevunula ngegwalagwala akuthiwa lathi malifike ilembe libabuka hhayi kusho kuthiwa lasho lathi hhayi izosho inje ukuthi yena kuyimuphi inkosi kodwa kucishe cishe kubonakala ukuthi inkosi imuphi ngoba ayikho inkosi engavunula ngendlala lo vunule ngegwalagwala maningi amathuba ukuthi kube uyena hhayi nangampela-ke kuthiwa wenza umkhumbi kodwa benza umkhumbi benza umkhumbi ngapha abanye benza umkhumbi ngapha futhi abalandeli bakaMgabhi ngapha abalandeli bakaSihayo ngapha inja izohamba phakathi nendawo ibanuke ibanuke bonke iyozimbona ukuthi imuphi oyinkosi nangampela kuthiwa ibahogele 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 laba bakaMgabhi ize baqede bonke izifike imhogele nomgabhi idlule iphinde futhi izohogela laba bakaSayo ibahogele ibahogele abakaSayo uma sifike eduze kaSayo imhogele bese ivele ilala nje phambi kwakhe hhayi-ke wasethi uShaka-ke hhayi-ke benifunani-ke nansi inkosi yenu nje niyibona inje esiyikhombile wabekeka kanjalo-ke uSayo kulo mbango wawukade ukhona wakanyusa sekuzohamba-ke ngokwesikhathi-ke sekuhleliwe kahle oh kungakafiki lapho sethi uShaka kusihayo umgabhi kuzofanele ukuthi abulawe ngoba uzoba ingozi uzohlala kubambise kulobukhosi hhayi angavumi uShaka athi ngeke umnewethu bekuwukuzibangela nje ubukhosi cha hhayi ukuthi sengaze abulawe asinde kanjalo kumgadi kuhlalwe kahle-ke ukuthi sekuhleliwe kahle ungasanakeleli ukuthi engazi ukuthi kunogwayi wawulaphaya emamba lapha la emzini kaSayo owawumnandi kakhulu ilembe liwukhonze kakhulu lowo gwayi hlala hlala ahambe usihaye noma thume iy'thunywa ukuthi ahambise ugwayi esilweni uShaka lo wasemamba esasiwuthanda kakhulu isilo uShaka kanti uzohamba umgabha ayotshela isilo uShaka ukuthi hhayi umnewethu lo gwayi awuletha kona uqala agezele kuwona lo gwayi bese uhambisa kawulethe kuyena wenzele ukuthi khona uzokuleka ngesithunzi khona uzogcina ukhothama ngaphansi kwakhe uzwa yonke into ayishoyo eyi kuthiwa lithukuthekele livele viyile nje-ke bese-ke liyiphaka-ke impilo ebheke kanyuso lila liyoqeda ngaye uSihayo uSihayo samanyuswa-ke wahamba ngaleyo ndlela-ke ngoba kuthiwa engazi ukuthi waphoseka uthukela futhi wabona impi yelembe isiyinqobe yakhe futhi waseziphosa othukela akanalo iliba nje waphoseka othukela emva kwaloko ilembe Futhi labe selihlasela le ndlu kaMafongosi. Ngoba lalingaxabene nayo lingabambeli ukuthi kuthiwa lathuma iy'thunywa lithuma iy'thunywa ezokhuluma nenkosi ngaphakathi yena uMafongosi. Sixoxe siphindele emuva zithi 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 saphindele emuva iy'thunywa kube kufike sihlangane kwagcina kuphithizela nje ebhekeni abanye bayafika abanye bayahamba abanye basakhuluma noMafongosi ngaphakathi elawini lakhe abanye sebegcwele egcekeni bagcina behamba bayovimba ngala kuhlala ngakhona iy'khali zenkosi bayigwaza inkosi ngaphakathi uMafongosi kusho ukuthi ukuyigwaza kwabo babe sebememezele ukuthi hayi inkosi ngoba isiyigwazile futhi amangcebo ahlaselwe kuxega amadolo ensizweni ngoba manje inkinga ibutho lelembe livimbe lapha la kuhlala ngakhona iy'khali zawo amangcobo lawo lamafongosi ongongoma hhayi kusho ukuthi kucace ukuthi thina inqoba-ke lembeke impi kuhambe kwahamba-ke indodana yakho uMafongosi kwakufanele iphathe uDubuyane Dubuyane noma uSiphandle kodwa khona uSiphandle noDubuyane kula madodana enye enye kaSayo enye eka ekaMafongosi bahamba-ke baye emaqadini kuDube uDube kaNgothongo hhayi kuthi uDube wabe wabenqaba laba abakwaNgcobo nalaba kaNgongoma wathi hhayi ngeke aze akwazi ukubafaka ngaphansi kwakhe ngoba bazomfikela nomkhokha ngoba kwakwaba kubo naye phela naye uDube kwakuwakaNgcobo noma yena yayindlu yamaqaba wathi hhayi bazomzela nomkhokha njengoba bona befele nje baze baya enkosini uYihlandleko kaGcwabe wafike wabamukela-ke uYihlandlo kaGcwabe wabamukela wabakhisa imibuzo banikeza nemfuyo bakwazi ukuthi baphemba kahle kuthiwa uma kuphuma impi wayengavumi ukuthi baphume oDubuyane benoSibanda athi hhayi ngoba bona bayintandana oyise baba amakhosi bafele oyise baba amakhosi so kwakuphuma lezi nsizwa zayikade ifike nabo bona babengayiphumi ethi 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 sihlanu cha babazintandane ngeke bakwazi bona ukuthi baphume impi laba bakaNgcobo umlando-ke mude uyaqhubeka kodwa ngeke sawuqeda ngosuku olulodwa ngizocela ukuthi-ke ngime la okwanamhlanje sobuya siqhubeke nawo-ke elinye ilanga.